Ngiyambingelela bazalwane ngegama Jesu Kristu. Amen. Amen. God is good All the time. and all the time. Bazalwane, inkonzo yethu namhlanje sizoyithola uJohn 5 verse 1 to 10. Ngisacela utholile afundele ngesiZulu. John 5 verse 1 to 10. Jesu embona elele azi ukuthi usenesikhathi eside endlini wathi kuye uyathanda ukuphinda na ogulayo waphendula wathi Nkosi anginamuntu wokufaka ethubini nxa amanzi ezanezanyiswa futhi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. uJesu wathi kuye sukuma uthabathe uhlaka lakho wayesephila masinyane lowo muntu wathabatha uhlaka lakhe wahamba kwakuyisakata ngalowo suku. Bona base bethi abaJuda esibisiweyo yisabathi akuvunyiwe uthwale ehlala. Amen. So ngamehlo amasithupha. Baba sikhazuleni Nkosi namhlaba siyabonga Jehova ngesithembu lokho. Siyabonga ngokusivusa namanje kusenjalo nathi uthi konke Jehova okuzokhuluma ngakho kube imfisa Jehova. Ususena kusaba Jehova konke cela ngam Jesu Kristu. Kusebenza manje ngaphakathi. Amen. Bazalwane, isihloko sentshumayelo sami intshumayelo yami sithi grace will find you. Amen. IsiZulu ithi umusa uzokuthola. Okay. Njengoba sisifundile ke la John 5 verse 1 to 10 uyathola ukuthi bekunesidlo eJerusalem and uJesu wayeya kuyo leso sidlo leso. Bazalwane, uma una ama-4 gospels, uma uJesu etravela somewhere unenkinga asuke exazulula. uJohn 2 uJesu ushintsha iwayini kube amanzi. uJohn 3 uJesu ukhuluma noNicodemus owayengumFarisi. uJohn 4 uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamaria. Bese la uJohn 5 siyathola ke ukuthi uJesu uze kule ndoda ehleli ngasechibini. Mawufunda uverse 2 bazalwane ethi kukhona ngesiZulu ithi there were 5 porches lelo chibi labizwa ngeBethesda. If you didn't know Bethesda, my translator imele house of mercy, indlu yomusa. So lana bazalwane kule chibi lasho la iBhayibheli ukuthi uma amanzi ezingazanyiswa ozongena kuqala bekunguye ozophulukiswa. Kwakukhona zonke inhlobo zabantu ababelindele lo phulukiswa. Uma-ke uJesu efika kulesi xuku sabantu ubona le ndoda le ehleli futhi eyazi ithi iBhayibheli azi ukuthi usegule isikhathi esingakanani. Bazalwane, uJesu uyayibuza le ndoda ukuthi do you want to be made well? Now le ndoda ayinikezi i-answer straightforward uthi kodwa Nkosi anginamuntu okungifaka echibini
nxa amanzi ezanyazanyiswa uthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami. Noma eseyishilo lokho leyo ndoda uJesu uthi sukuma uthatha uhlaka lwakho wayesehamba wayesephila masinyane. Bazalwane le ndoda yawazi ukuhamba futhi kule sidlo le saseJerusalem. Le ndoda yayigula for 38 years. Lasho iBhayibheli ukuthi le ndoda ibigula for 38 years. Siyazi ukuthi uJesu wafa around 33 years. Uchaza ukuthi le nkinga ibindala kunoJesu uqobo. Kodwa uma le ndoda isifika kule feast le, ngiyacabanga uma ugula for 38 years ukhona abantu abathize abakwazi. Kodwa uma kuyisikhathi sokujabulisa ukuthi hawo nayi le ndoda ilinde isikhathi esingaka isiyaphila, bona abakuboni lokho, babona lesisono asithwele. Bazalwane, futhi i-primary mission yaJesu lapho engasifeast bekuyile ndoda. Ngoba akasekho uJesu kule feast, sithola ekule ndoda. Uma le ndoda isiphilisiwe asisamtholi uJesu. Nathi bazalwane kunama feast empilweni zethu. uJesu uyeza eza kithi, primary mission kusuke kuyithi ezolanda thina. Bazalwane uJesu uyayibiza le ndoda sengishilo ithi, do you want to be made well? Ithi le ndoda, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up, but when I am coming another steps down before me. Lokho bazalwane usymbolize ukuthi usizo lwabantu lungabheka only noma usizo lwabantu lungakusondeza echibini kodwa alikwazi ukufaka. uJesu Kristu kuphela lo ngakuphilekisa. Ngoba nathi bazalwane la sihleli khona silindile echibini ukuthi kuzanyazanyiswa amanzi. Basondeza abantu echibini kodwa abakwazi ukusifaka. Uchaza ukuthi bazalwane sidinga uJesu more than anything. Siyamdinga uJesu ngempela. Sengisho sengishilo bazalwane ukuthi le ndoda ibigula for 38 years. Isiyile kule sidlo lesi amaJuda abajabuli kodwa banaka lesono anazo noma lesono asenzayo. Ezabantu kuyimvelo yethu vele ukuthi sibuke lokho kungaphandle kodwa asikubuki lokho okungaphakathi. So bazalwane nathi singafunda ukuthi singajaji abanye abantu ngoba usuke ungazi la iphuma khona. Ukamanje bazalwane abantu bengena ngalo yamnyango bese sibabuke a certain way ngenxa yokuthi bagqoke ngendlela engasiyona. Siyashesha ukubagxeka, siyashesha ukubahleba kodwa asisajabuli ukuthi hawo namhlanje ukhetha ukuze enkonzweni. Kunesisho esithi ngana, when grace wants to find you it breaks protocol. Bazalwane umusa uthola ngisho noma usesixukwini njengale ndoda le. Ikuthola noma useyindaweni uhamele ngabe ukuzo. Uyakulanda umusa ukusondeze kumdala. Bese bazalwane mawufunda uMark 5:21-23 siyathola ukuthi indodakazi yaJairus ibigula kodwa ngeke ngize ngifocus lapho mina ngizofocusa kulo owesifazane oyenenkinga yomupho for 12 years. Lithi iBhayibheli, a large crowd followed and pressed around him. Sithola bazalwane ukuthi lo wesifazane wayenomupho for 12 years. Lithi iBhayibheli, she spent all she had eyabodokotela but kunokuthi abe ngcono baba worse. Esezwile ngoJesu wazitshela ukuthi mayingathinta nje ingubo yakhe uzophulukiswa. As soon as ethinta ingubo yaJesu, lithi iBhayibheli kuverse 29, immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from the suffering. Bazalwane uJesu ubuza umbuzo ukuthi ubani omthintile.
Now uma uhamba nesixuku awukwazi ukubuza ukuthi ubani ukuthintile because obviously kuzoba khona la abantu kudlula khona la uthintwa khona in a certain way. Yeah. So abefundi bayamangala ukuthi sibuza lo mbuzo ukuthi ubani ongithintile. Kodwa uJesu uthi uzwe amandla ephunga kuye. And so wavela ke lo sifazane wamtshela ukuthi nguye omthintile. uJesu wathi ukukholwa kwakho ukusindisile. La ngabazalwane sithola ukuthi owesifazane wayenenkinga yomobo esizame konke. Uthe mayezwa ngoJesu nje, ezwela ngoJesu waba nokukholwa ukuthi isimo sakhe sizoba ngcono. Ngisho noma esespende konke owayenakho kubo bonke odokotela, kodwa uthe mayezwa ngoJesu labuye ithemba. Amen. Bazalwane, uma ukuthinta nje ingubo kaJesu wayenza ukuthi inkinga zakho zishabalale. What makes you think ukuthi umkhuleko ngeke usize? Yeah. Umusa nokukholwa kuyahambisana bazalwane. Masingasho ukuthi uNkulunkulu uzongikhipha kulesimo engikuso ukungakholwa. Yebo umusa uzokuthola lapho ukhona. Kodwa kumele nawe ukholwe ngempela ukuthi uNkulunkulu uzongisiza. Amen. Yeah. Lapho khona
Bazalwane, it may be a long time before grace finds you. Owesifazane wahlupheka for 12 years before ikhululiswa. Okay. Le ndoda eyayihleli ngasechibini yahlupheka 38 years before ikhululiswa. Nawe mzalwane bekezela for a bit longer kuleso simo okuso. Amen. Umusa ngizokutshela namhlanje bazalwane ukuthi umusa usendleleni futhi uzokuthola. Amen. Umusa bazalwane usithola ngisho noma singadeserve. uMose wayengumelusi for 40 years before ekhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. uDavide wabalekela uSawule for iminyaka o-15 before eba yinkosi. uJoseph waba isigqila waba isiboshwa for 13 years before eba second in charge yesizwe okwayeGibhithe. Bonke labantu they didn't deserve to be where they were. Ngoba umelusi akakwazi ukuba inkosi umelusi akakwazi ukukhola abantu. Isigqila asikwazi ukuba second in charge of a nation. So bazalwane, uma unesikhundla esithize, it is not because you deserve it, but it is because God chose you for a specific reason. Ngakho-ke bazalwane, akuthathi nje umkhuleko oyi-1 ukuze inkinga zakho zonke zishabalale. Uthatha isikhathi. Kodwa kuleso sikhathi, uNkulunkulu is training you to do extraordinary things for him. So ngiya-encourage namhlanje bazalwane ukuthi njengoba sesivala kuzo zonke iy'nkonzo seyizwile, mina ngizovala ngokuthi kulesimo okuso uzoba ngcono. Amen. Umusa uzokuthola. Okay. Ngisho noma usesixukwini umusa uzokuthola. Amen. Ngisho noma useyindaweni engamele ngabe kuzo umusa uzokuthola. uNkulunkulu uyakubona ukuphazeka kwakho nokukhala kwakho akusize. He's just waiting for the right time. God's time is perfect bazalwane. Ngakho-ke trust in him, pray to him, and uzokukhulula kulesimo kuso. Amen. Nkosi Yesu sifunda kwezindaba. Amen. Amen.